ngedwa. Ngiphosa ngihamba nongibuya ngibuye. Wangiphosa ngihamba nomdala wezinsuku. Wangiphosa ngihamba no-Alpha no-Omega. Wangiphosa ngihamba nomlilo odlayo. Wangiphosa nomlilo oqothulayo. Yamshaya uGoliath waphansi. My faith has a record. My faith is a record. Ngibonile namehlane, my faith is a record. Lokuhlela, your faith is a record. Kwake kwakhuluma abafana baseBhabheli, uShepherd noMashek no-Abednego, kodwa nina beningakhonzami kulesi sithixo. Wathi uNebukadnezari, ngizobasa umlilo ngiwuphendule 7 times. Kwasho ukuthi their faith is a record. Ukholo lwabo linobufakazi. Bathi uNkulunkulu wethu esimkhonzayo unamandla ukuba ngasikhipha kulo mlilo obasile weNebukadnezari, noma ngabe akasasikhiphanga, kodwa asizukhothama, kuyohlale kwazeka. Bonke bayaguqa, thina kodwa asizuguqa. My faith has a record. Petro wathi ukholo lwami line record. Wathatha inethi, isayensi ingahlangani, ilogic ingahlangani, wawaphosa, and the word superseded his science and logic and carnal mind. Wathi uyadonsa inethi, asadonsile, isedonsa yena. Hey, Lord. May faith produce a blessing that you will no longer pull, but it will pull you to a new level. uNkulunkulu makalethe ubufakazi ngokholo lwakho kulo nyaka 2024 ozothi take another step. Hallelujah. Kodwa khumbula, hamba nawe another step. Donswa isibusiso sokholo wakho. Wadonsa inhlanzi, wahluleka ukuyidonsa, waqoqa aba-four, bathi zanizongisiza because of this blessing. Wathi uyadonsa, kuthiwe amanethe aqhuma because of the abundance eyasuka through a leap of faith. Hallelujah. IBhayibheli, kwakukhona indlala eSamaria. Uyayi-leap of faith. Kukhona indlala eSamaria, kuthiwe u-Elisha waprofetha. Watch this. But u-Elisha beprofetha ukuthi kuzoba nengcebo la kule ndlu, kuzoba khona i-breakthrough. Kwasho ukuthi the prophetic word needs a place of manifestation kulabo abazothatha nge-step of faith or faith. Kuthiwe the right hand man of the king, my sister Munese, noma uNkulunkulu angavula amasango asezulwini, ngeke kwenzeke lokhu. Listen to this. Wathi u-Elisha, lokhu uzobona ngamehlo akho, kodwa uzuphathe, awuzuthinta. Kuthiwe beceda uprofethi u-Elisha, kanti kunamadoda awu-four ayenochoko. Watch this. Uchoko, uthi athi ama-scholars eBhayibheli, uchoko laliceda the joints of your bones, liwaqeda ama-joints. Unochoko, isandla sasikwazi ukuthi siyiwele along the time, unyawo liyiwele lapho kunama-joints khona. Laliceda ama-joints, disconnect umzimba wakho, ama-joints limhlophe njengeqhwa. Dangerous uchoko Hey, Lord. elaliyikhona. Kuthiwa namadoda four ayibambene, they journeyed to the gate of Samaria, bengazazi ukuthi baholwa yini, bayohlala khona. For them to walk from Samaria to the gate, it was a great accomplishment ngoba they had no balance in their step. They had to hold each other and be one in their step of faith. Khona isikhathi la khona khona ukholo lwakho lizodinga another faith ukuba likwazi ukufudumala. Amen. Ukhona isikhathi la ukholo lwakho lizodinga, ngithi namthombo, let us come together and revive, awaken, rejuvenate, strengthen each other's faith and pursue Hallelujah. our dreams, pursue the blessing, pursue the vision, pursue our destiny. Babambana bathi, apart from each other, we are weak. Babambana bathi kungcono besibambene. We are strong. Amen. We can take step by step, but apart from each other, we are divided we fall, together we stand. Hallelujah. This is our mystery to person. Asingane sibambane. IBhayibheli babambana and they went to the gate of Samaria. Bafika there, a conversation of faith. Right. When faith, when a leap of faith has grown, you will graduate to a language of faith. Hey, Lord. Where you talk faith. Ayikinevumelana nawe. Hey, Lord. Kodwa uthi lamathambo asengaphila. My God. Omile. Omile. Isimo singathembisi. Hezekiah 37 asengaphila lamathambo. Hey, Lord. Language of faith. IBhayibheli babambana babe sebathi uma sihleli la sizofa. Uma sibuyele emuva kuthiwe indlala yayiphezulu ngendlela ukuthi omama bebedla abantwana babo. Omunye abulale yakhe idliwe, omunye kusasa ulakhe idliwe. Athi namadoda ekhuluma the language of faith. Athi if we stay here by the gate